uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama, umndeni waNsibande, abazalwane ekhaya lizwi nasentabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu kusukela kule mpelasonto esisuka kuyona. Siyambonga uNkulunkulu ngomshado uNkulunkulu akawuqalile waze wawuphetha. Sibona ubuhle bodwa egameni leNkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu ngomsebenzi wangesonto owawusentabeni. Siyambonga uNkulunkulu, siyafunda njalo ekhaya lezwi. Inkonzo yeyimemezelo isikhulisele kakhulu, ivule elinye ipheji empilweni zethu ngabantwana bethu. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi ukuba asivule amehlo ngalolu hlobo, nokufundiswa njalo ukuthi sihambe sibheka isitha sethu uSathane okuthiwa sibhonga njengengonyama sifune singamgwinya, ukuthi ngempela siyasebenzisa abantwana bethu. Uma sebekwenzile lokho, abantu bathathe izinto ezenziwa yingane bakubuke wena mzali. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleso sifundiso. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyamnxusa futhi uNkulunkulu ukuthi asisize ngempela ukuthi sibakhulekele abantwana bethu ngempela, uNkulunkulu asebenze kuhlukane ukuthi kuphi okufanele kwenzeke. uJesu Kristu inkosi. Ngibonga futhi kakhulu uNkulunkulu, umzukulu wami uphumelele kahle, naye waze washo wathi kulo nyaka bengithi ngifuna ukusebenzela imedali, ngoba bekuthi njalo ekuseni mase ezophuma ethi uma ufuna imedali ngithi thandaza uRomans 10:9 awukhuleke, uthi ngukhuleke kahle uRomans 10. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngibone emgcina nasesikoleni kanonyaka odlule kwaphazamiseka waze wa-admithwa umntwana, kodwa nje kulo nyaka ngibona uNkulunkulu engenzela umusa emgcina wafunda kahle. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Babe sakhuluma bengaliphethe ibhuku lami engibhala kilo, kodwa ngigcine sengithola nje iphepha ngathi cha impela le ifanele ukuthi ngiyibhale manje, ngizofika ekhaya sengiyibuyisela ebhukwini ngoba ngephutha ibhuku lisalile esikhwameni engijwayele ukusiphatha. Kodwa nje ngiyamuphakamisa uNkulunkulu kakhulu ngey'fundiso zosuku nosuku. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabingelela baba ekseni. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela baba uNsibande, ngibingelela uNsibande. Nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Nasekhaya lezwi. Ngicela baba ukubonga nje ekseni ngalesikhathi. Ngibonga umntwana begula ngale ndlela. Eshisa, ekhohlela, eshisa kungazweli lutho. Ukuthi ithengwe imithi kungazelwa lutho, ngingenzeki lutho. Kodwa ngimuze memeza yithi uBamsibande una 2 years. Andina ngivula abaseRoma 10:9 ngibeke kuyena. Uphile ngalesimanga namhlanje ngibona ephile ngempela. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu kuba mhlawumbe azangena la ekhaya lezwi ngaba ngazi ukuthi ngenze njani manje, ngoba nami ngiyamthanda uJesu Kristu inkosi. Ngimthanda ngale ndlela emangalisayo. Ngithandaza kuze kushona ilanga, ngilala nsuku zonke. Baba ngiyanibonga noma Msibande. Ngibonga kakhulu ngoba nikho ngasiyithola ivusisefa nalezi. Akwenzeki lutho. Ngibona kuhlukile nasekhaya lami konke kuhlukile baba. Kuhlukile kakhulu. Ngiyambonga lo mntwana ubeshisa kungasazwe lutho. Kodwa lekhaleni ngoba Msibande. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngathi ngibingelela ubaba uNsibande nomama nomndeni wonke wakaNsibande. Ngiphinde ngibingelele nabazalwane bonke esinabo enkonzweni ekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi entabeni kaJehova kuyabonakala. Ngiyabonga ukuthi ngingenile ekhaya lezwi nginenkinga nje yamadolo, ngiyoba ngihlasele kakhulu amathambo
bekuthi uma ngikhuleka njalo ekuseni nantambama ngingakwazi ukuguqa ngikhuleke ngihleli, kodwa uNkulunkulu emuhle, ngiyaguqa manje, ubuhlungu behlile, sengiguqa nje kahle. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamuphakamisa, ngimnika lonke udumo. Ngibonge ngithe ngingenile nje esontweni lesibili, uNkulunkulu wangibusisa. Kade nginenkinga we-29 ngiyohola, imali yami yacwila emshinini, kodwa uNkulunkulu emuhle. Ngakusasa sengithi ngiyothenga kwesinye isitolo, ngangena kwathiwa asifake kunomncintiswano, ngafaka-ke lapho kufakwa khona uJesu Kristu inkosi. Ngafonela sengisekhaya kwathiwa ngize ngizolanda umklomelo, ngiwinile. Ngiphakamisa ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngendlela nje kade ngidideke ngayo. Ngithi Nkosi yami, ngazi kwenzakalani, ngase ngiyikhokhela mina futhi ukuthi kodwa uma usuthatha indlela yokukholwa, awukushongo ukuthi uyokwehlela okuhle njalo nokubi kuyokwehlela, kodwa uNkulunkulu ngiyamuphakamisa, ngiyambonga kakhulu. Ngicela engathi engangisiza ngiqhubeke njalo ekhaya lwezi, ngingadedi. Ngicela uNkulunkulu asibekele nobaba uNsimande. Siyabonga ngezifundiso zakhe akasifundisa zona, ezisakhayo, ezisibuyisayo endleleni lapho siphazama khona. Ngithi uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, siyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Nasemini ngithanda ukumbonga uNkulunkulu osangenzela umusa kuze kube manje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nanokuthumela wena Baba ukuthi uze uzosifundisa iy'ndlela zakhe. Siyabonga kakhulu. Ngifisa nje ukuthola ufakazi ofishane ukuthi nginomntwana beyokwenza i-license code 14. Kuthe esebonile u-instructor wakhe ukuthi hhayi sekulungele ukuthi angathesta, wamtshela ukuthi hhayi usungahamba uyobhukha, kodwa kumele ube nakho engqondweni ukuthi ulungisa imali engango-2.5 ngoba lapha awubuyi nayo ungakhokhile. Wabuye wangitshela umntwana, ngasho ukuthi no thina asikhokhi ngenxa yokuthi uNkulunkulu akakufuni lokho-ke. Wasokola-ke ngenxa yokuthi besetsheliwe phela ukuthi noma wenze kahle kanjani kodwa uma ungakhokhile awuyitholi. Ngathi hamba sizokhuleka. Esangitshelile nje lokho, ngalelo langa ngahlangabezana nezwi elikuHezekeli 22 ivesi ela-12. Uma ulifunda ngesiZulu alizwakali kahle, kodwa uma usuthi uyolifunda ngesiNgisi uyalizwa ukuthi likhuluma ngayo indaba ye-bribe. Ngabona ukuthi hhayi, uNkulunkulu-ke uyangikhumbuza ukuthi impela kusezweni lakhe ukuthi masingakhiphi i-bribe. Wahamba-ke wayothesta, esebhukhile, eselitholile i-date, ngase ngiyangena emkhosini ka-5 days. Esukwini lokuqala nje ubaba bekuMonday esezovala wakhuluma ngayo i-bribe futhi, kodwa ebhekise kumaphoyisa omgwaqo. Enhliziyweni yami kwavele kwafika nje ukuthi hhayi, uNkulunkulu usewenzile umsebenzi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Uyitholile ilayisensi yakhe umntwana singakhokhanga lutho. Nje ngathanda ukugqugquzela nabazalwane ukuthi okungenzeki kuthina abantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Siyabonga kakhulu Baba ukusifundisa ukuyimela, usifundisa ukuyiyela kuNkulunkulu. Siye sinokumethemba, nayo uyathembeka. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba umpostoli kakhulu, ngaze ngadelete. Kune-mistake, bengenza ama-mistake awu-3. Kulo kwesi-4 sengikhuluma sengiphethwe injabulo sekudlule naku-4 minutes. Ngicela ungithethelele noNkulunkulu angithethelele. Ngiyaxolisa kakhulu njengale senzo esenzakalile. Ngijabuliswa indaba yomshado, nami ngithi ngichaza yona uNkulunkulu into ayenzekile. Ngiyakubingelela baba umpostoli kanye nomama umpostoli uNsibande egameni likaJesu Kristu ophilayo. Siyambonga uNkulunkulu esigcinile wasilonda,
sesisenyangeni yokugcina kaDisemba, sisaphila. Siyambonga uNkulunkulu, udumo lonke malube kuye nenkazimulo namandla konke. Ngithi angiphakamisa ukubonga nje umshado uMafakatini kaSizanele nomkhwenyana wakhe ubaba uSikhali. Siyambonga uNkulunkulu baba, into engiyibone lapha mina ingimangalisile kakhulu. Ngisamdumisa namanje uNkulunkulu ngoba bekade ngicela uSizanele ukuthi angisendele iy'nkonzo njengoba laphaya emshadweni. Mina angikwazanga, kanti bengizimisele kakhulu ukuba khona ngangababikho-ke ngenxa yesimo. Ngidumisa uNkulunkulu-ke baba, la umakoti eyongena lapha etendeni elincane ezomama uMphostoli emkhulekela, kunento eyenzakalile kimi. Le time umama uMphostoli ephakamisa izandla emkhulekela, ebeka isandla phezu kwakhe, kuye kwangazathi isandla sikamama uMphostoli usibeke ekhanda lami. Ngivele kwayimina ngathi ngigcwala inkazimulo kaNkulunkulu. Umzimba wami kangathi uyashayika, ngagcwala uhlevane. Hayibo, ngamangala ukuthi kwenzakalani. Ngakhala ngendlela engikhale ngayo baba, ngadumisa uNkulunkulu. Izinyembezi ziyazehlela, ngibonga uNkulunkulu, ngiyamdumisa umakoti angene ngaphakathi. Aphinde futhi mhlampe ngize ngaphinda 3 times or 4 times ngenza kwenzeka leyo nto kimi. Methi umama uMphostoli ubeka isandla, kuvele kushayike kimi umzimba. Kuthe kuloko kwesi-4 ngavele ngathi yazi kwaba nento ethi angilungise iduku, ngehlele phansi ngiguqa. Ngamdumisa uNkulunkulu, ngamdumisa, ngambonga uNkulunkulu. Emva kwalokho ngithe mase sengiqhubeka sengibuka, hhayi bese kungasenzeki leya nto eyade yenzeka. But ngiyawubonga uNkulunkulu ngalo mshado ukuthi ufakazelwe amaZulu. Hhayi, ubungcwele obebulapha uNkulunkulu, hhayi ubekhazimula baba. Siyambonga kakhulu, siyamdumisa uNkulunkulu ngawe nomama uMphostoli ngento enhle kangaka. uNkulunkulu aqhubeke angigcina ngilona. Siyambonga uJesu Kristu inkosi. Mayibongwe inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ndibulisa utata. Xolo tata. Ndibulisa umama. Egameni lenkosi yami ngeyesu Kristu. Ndibulisa ikhaya lezwi. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ndibulisa no-YouTube, abantwana bakaThixo. Haleluya. Ndiyambonga kakhulu uSomandla. Uyandinceda kakhulu. Uyandinceda. Ndibulela utata egityelwe. Nkosi yami. Umama wethu egityelwe naye. Abazali bethu basemoyeni, abasititshayo, abasinika ukutya komphefumlo. Bangcwele, kuyamangalisa. Ndiyambulela uThixo ngomama uMali owandifaka kule group. Ndithi uThixo makamsikelele, uhlangule impilo yam. Bendisindisiwe, ndizixelele ukuthi ndisindisiwe, kodwa ikhona into bendiyiphosile. Ndiyambulela uThixo wam. Ndimbulela kakhulu ngotata uNtsibande nomama uNtsibande ukusifundisa ilizwi likaThixo uba kuhanjwa njani entsindisweni. Ndiyambulela uThixo. Can you believe apha uba emveni koba ndandithathe unantsika umkhosi, ndaye ndathandazela i-TV yathetha, ingathethi iminyaka emibini. Mkhulu uThixo.
Ngiyambonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Nkosi yami. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba Nsibande, ngiyabingelela Mama Nsibande, ngiyabingelela abazalwane basekhaya lizwi nasentabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelela. Ngisithanda ukudlulisa nje nabo ubufakazi bazalwane. Ngempela masisekhaya lizwi singaphansi kwe-umbrella, izinto zethu zonke ey'thinta thina ziyavikeleka. Last week nje ngahamba ngaya ebhenki, transfer nje imali enkulu ngitransfera kuma-savings account. Then mase ngithi ngiyokhipha ilokhozi, ngithi ngiyo-withdrawa imali. Uma ngithi ngiyalokhuza, but uma ngifika kwe-ATM ngifike ngiqale ngithi uJesu Kristu inkosi. Before ngifake ikhadi lami ngisho uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngilifake ikhadi lami. Ngisathi ngilifakile ikhadi, hhayi, ngilinde ukuthi kwenzeke phela ngizokwenza yonke into. Ikhadi lami livele nje kube ukuthi lengqwambe alisaphumi. Nabantu ade belapha bavele nje kwawukuthi baphela ngisala nje sengingedwa, ikhadi lami alisabuyi. Bazalwane, ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ukuthi nje ngavele ngaphuthuma vele kwilokhoza kwi-branch, ngangena phakathi ngasho ukuthi sengqambe ikhadi lami alisaphumi. Khona abantu ade bephambi kwami and then angizange ngize nginake ukuthi kwenzakalani, bayikhiphile ngibona imali. Then mina mase ngithi ngiyabuyela, hhayi, ikhadi lami alisaphumi. Bangisho nje lapha ebhenki bathi hhayi vele leyo ATM laba abantu bama-fraud bajwayele ukuganga ngayo kakhulu. Ngithanda ukuphakamisa nje amandla kaBaba uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi ukuthi hayi kuvikeleke yonke into ephathelene nathi bazalwane. Siyabonga Baba Nsibande, siyambonga uNkulunkulu ngawe. Iy'fundiso zakho Baba ziyangena kithi, sifunda usuku nosuku. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela Bamsibande nomama Khalizwi, Ntabeni kaJehova, kuyabonelela. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Siyophakamisa nje udumo lakhe. Ngizophakamisa igama lethu Jesu Kristu inkosi. Ngiliphekile ngene emkhosini nga-3 days. Ngaba sempini ngale ndlela ukuthi yabona manje, hhayi, ngithi nje ngegama likaJesu waseNazaretha lo ngilibize leli gama, kwave kabuhlungu isiphanga phakathi. Ngikhona nje umuntu ongishaye nje i-something or zitshe or isambo, wangithi nje go esiphangeni singebuhlungu esukwini lesibili. Kabuhlungu ngale ndlela ngathi ibona ngizoyisa umntwana engiphethe. Ngavele ngahlala phansi, ngambamba mbembede, ngathi Nkosi uJesu ngilekelele. Yabona manje ngilekelele. Ngathandaza ngizwa amandla ayaphela, ngathandaza. Cabanga ngikho nasekhaya pha ngisemsebenzini ingane zingapha ekamereni nje ngibeda nje ukukhuleka ngabonayo, ingane zihle ngapha edaning room. Ingayizwa lento ngathi hayi bo Nkosi uJesu, yangiphatha usuku lonke. Lo ngithanda uJesu Kristu inkosi, ngilibiza leli gama, ngalibiza kwaze kwashona ilanga. Lo ngilibiza namhlanje ngisalibiza ngoba ngiyibona umsebenzi kaNkulunkulu la sihamba khona uhlezi enathi. Wathi sengizophuma usuku lwesithathu ngabona phezulu kuqala la ngisebenza khona leya kukhona isidlula, kodwa manje ngibona mangithi ngangapha kwelekamero, ngibona la ekhishini, mangithi amehlo ami ngibona into ngathi yaphuma emnyama phezulu kusile. Ngithi uJesu Kristu inkosi, bese ngiyabuyela futhi ngithi hayibo, yini ya ephuma la uJesu Kristu inkosi. Vele nje iphume nje phezulu kusilingi, akhombo bakho sikhala akho lutho, kodwa nje yaphuma khona ngathi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga nje ukuvikeleka ekhaya lizwi, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Abantwana Nkosi yami uphasile, Nkosi yami umntwana esikoleni usile yangikhala, Nkosi yami ngithi Nkosi cela enzele igama lakho udumo ngenhlanhla. Waphasa uNkulunkulu angenzela nje,
Igama likaJesu Kristu uyinkosi likhulu, kusasomukela ngeripoti. Angiyamthemba uNkulunkulu baphase bonke. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba Nzimande nomama. Ngibingelela ekhaya lizwi, ngibingelela entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Nginobufakazi la. Selokhu ngingenile ekhaya lezwi, ngiyambona uNkulunkulu esebenza ngalesi sivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Bekunesikhova kade sihlupha, sihlala la ngaphambi kwegceke, sihlala nje esixobeni sagesi. Ngelilanga ngaphuma ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Sasuka sahamba ngendlela ade siye singahambi ngayo, sayosithela, asiphindanga sabuya kuze kube namhlanje. Izolo ngithe ngivuka kwakunuka ekhaya, kunuka into engingayazi, ngagudluza zonke izinto ingathi inyama yangaphakathi enakele, ngagudluza yonke into, ngagudluza ngangathola lutho, ngaklina, ngabhekisisa ngangathola lutho. Kuthe ukuphakama kwesikhathi ngafica iy'mpethu ziyinqwaba zigcwele phezu kwetafula, kodwa kube kuklini. Ngaziqoqa lezi mpethu, ngaze ngazilayisha ebhakedeni elincane, ngafaka amanzi, ngilokhu ngithe uJesu Kristu uyinkosi. Ngazilayisha, ngazithutha lezi mpethu ziyinqwaba bazalwane. Ngithe ngisuka emva kwalokho ngangiklina etafuleni. Lathula nya iphunga kade selivimbanisile yonke indlu, ingathi nje inyama mhlawumbe yangaphakathi eyonakele. Ngiyalibonga leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi.